Ngiyabingelela abafethu, ngiyabingelela amkhayonto TV, ngiyabingelela ama-viewers wonke. Ngibingelela nje Vusi khulekani bafethu abaphathi omkhanya kude. Ngiyabingelela kuma-viewers wonke bafethu. Siyabonga kakhulu bafethu for ukusubscribe kwenu. Siyabonga futhi for ukulike abafethu, for ukuviewa. Siyabonga futhi for ucomment kwenu. Qhubeka nje bafethu ucomment ni like. Ningagcini nje ngokuviewa kuphela bafethu. Ama views ukuthola emaningi ngempela. Uthola ama likes awekho. Ama comments awekho. Hayi bafethu ngicela sicommente ukuze bafethu sizokwazi ukuthi yini mhlambe kanjani yabona lonto le sibe nathi neclarity ekuthenini nithini nina yabona lonto le yilokho kubalekile uKing SMC na ke lona bafethu uMr Delicious ushoti bafethu wangibiza nje ngolithandayo ngifuna ukungena nje kolunye udaba ke manje igeme bafethu ziyenzeke emhlabeni kuye kube nzima ke ungakazi wena ubhekane nesimo esithile noma ungakazi umbone umuntu ekuthiwa cha ubhekana nesimo esinjengaleso noma engakazi abeseduze kwakho umuntu ekuthiwa ubhekane nesimo esinjengaleso kunobaba lana bafethu ebenginaye futhi ejele angisho ukuthi ubaba lo nobhuti nje kimi ngathi ubhuti yabona ngokwe age yakhe akusiyo umuntu obesebenza kahle besebenza nje umsebenzi nje ordinary jobs yabo ordinary work you understand umfazi wakhe ehlala ekhaya emakhaya unezingane ezimbili intombazane neyomfana uyasebenza nje abuye njalo ngeweekend uyabuya uzobheka izingane yabona lonto kube mnandi kube njeyana umuntu wethintelayo kweyikafaro umama yena ayicha akathinti umama nje umuntu okholwayo nezingane lezi introducer ekukholweni but kwavele kwenzeka isimanga uyabona uma unezingane mhlawumbe ezamantombazane ezabafana ukholwa ngikhuluma nabantu abakholwayo ke manje ukholwa abantu abakholwayo bazongifakazela kulento ukholwa it's either ukholelwa kuloko okholelwa kukhona nje ngoba kahle vele yazi ngiyikhulume le ngithi mina I don't believe ukuthi ukhona umuntu ongakholwa akekho umuntu ongakholwa wonke umuntu uyakholwa ukuthi ukholwa kuloko asuye ekholelwa kukhona yabo so mina mangikholelwa kuJesu umuntu ongakholwa uJesu ngizothi mina akakholwa kanti uyakholwa ukholwa kunento akholelwa kuyona yabona lonto le akakholelwa kuphela kulo Jesu wami yabo naye uma ekholelwa kunento akholelwa kuyona and kunale mentality yazi abanye abantu abangakholelwa kuJesu iningi la baye bethi thina esikholelwa kuJesu kuthiwe hayi angani uyakholwa ubani ngathi abantu abakholwayo abantu abakholelwa kuJesu kuphela cha umuntu nje uphila ngokukholwa akekho umuntu ongaphila ngaphandle kokukholwa khona into osukukholelwa kuyona uma umuntu it's either you believe in African spirituality noma you believe in uJesu abanye amaNazaretha yabo sihlukene niyazi nani bazalwane niyazi bafowethu sihlukene ngendlela ezihlukene sinalento esikholelwa kuzona sonke nje akekho umuntu ongakholelwa kulutho ngoba even labo abantu ekuthiwa ama-atheist bayakholwa labantu bakholelwa kini bona bakholelwa kwi-science bakholelwa ekuthenini into kufuneka bayiprove scientifically ukuthi iyona bona bathi abakholelwa kulutho kodwa ayikho leyo nto abakholelwa ukuthi kanjani ngoba nakho into abayikholwayo bona bakholwa ukuthi into kufuneka bayiprove scientifically shuthi bakholelwa ku-science bayakholwa nabo they believe in science yabo leyo nto leyo so akekho umuntu ongakholwa so uma ukholwa la ukholwa khona ngaleyo ndlela osukufundisa ngayo izingane zakho in terms of lento osukukholelwa kuyona wonke umuntu unalento ukuthi umuntu ofuneka ayibambe leyo nto mhlawumbe ungasho ukuthi kusuke kufanele kube
iyona engeke iphume ekhaya intombazane iyahamba vele yabona kodwa noma kunjalo mostly isikhathi esiningi uyothola ukuthi abantu ababamba inkolo yabazali kakhulu abantu besifazane laba besilisa noma beyibamba uthothi uyibambile lo uyibambile abanye bayibamba kodwa uthothi useyifunela naye ezakhe izinto uyabo kodwa isikhathi esiningi umuntu ingane yentombazane iyona uthothi inline ngempela ikakhulukazi ukuthi uma wayo okholelwa kuleyo nto leyo isuke ikholelwa ngempela lento ekholelwa uma wayo ngifuna ubhekeke lento yalomndeni engikhuluma ngayo yalobhuti engikhuluma ngayo benginayitshela lo bhuti uyikholelwa yena kwi-African spirituality ngamanye amazwi uyikholelwa ezintweni zamadlozi indaba yokuthi ayo esontweni nana ayisebenzi kodwa akamvimbi umfazi wakhe usindisiwe kodwa esindisiwe njalo kufuneka azenze phela izinto zala aganele khona yezwa lo uyahamba nje enkonzweni kanjalo nengane yakhe nengane zakhe lezi uyifundise kanjalo leyo mfana nentombazana unfortunately kwavele kwayileyo umfana ehambe enyatholeni straight kama wayo le ntombazane hayi yangahamba enyatholeni kama wayo futhi yangahamba enyatholweni kababu wayo yayiphilela impilo yayo nje ukuthi ubaba wayo ngisho umuntu oyiphuzula but uyakholelwa kakhulu ezintweni zedlozi yona vele ndiyayithandela utshwala yayithandela ubumnandi indaba uthi yabo indaba zedlozi naye futhi hayi mekuthiwa lento ayifuneki ngokosiko ukuthi akwenziwa yena ndaba yona mayidakiwe nje yaphuza yamnandi nabangani baya finish and only to find out lengane ibisencane she was only 22 years ngikhuluma nge2K she was 22 years uyabuya ngelinye ilanga ufica ubaba wakhe labantu uyiphuzela bawo kuyamthethisa naye uphuzile lo wesifazane umfana lo usahambile usaya eSpan ukhona umama uma wabo umfazi kababa wabo ubaba uyilalele kanje endlini uyiphuzela uyayiyemela edining room laphana umama usekamereni kuyangena lokho kwentombazane utwistane nobaba la manje ubaba phela ubanga ukuthi hey wena ufika la udakwe kanje nawe uyidakelwe vele hey awufuna ukuzwa ukuthi hlukana lezi indlela zakho ingane vele ithatha igeja wabona igeja leli lokulima ivele idonsa igeja lifake ekhanda ubaba yamshaya kwavuleka emhlephula ikhanda nje straight ngegeja wasakaze kubuchopho bagcwala idining room uma ephuma umama ekamereni hayi bo sekwenze njani hayi nangu ubaba la usephefuna ukhihliza amagwebu akuphelanga isikhathi esingakanani washona awusekwenze njani mntana naye isithukile manje simshaye ngegeja isithukile manje ukubasa utwala same time umama wafonela umfana wala ekhaya hayi bo sekwenzeka into kanje wabuya umfana endizi usenemoto yakhe umfana mayebuyela wenze njani la yabo intombazana hayi ubaba bethu uyangishaya nami bengithi ngiyayivikela ngathi ngithi hey awumfana ngabanga sayilalela leyo wavele nje wadonsa naye ucelemba umfana wayiqoba lengane yafa siyafuna ngingcotshwe manje idumbe ezimbili la ekhaya uyakhala manje umama la kodwa la ekhaya konakelephi ngoba bethu uyakhuza myeke phela noma usenze ngici myeke uthi uzwa hey bafowethu siyafuna ngingcotshwe idumbe ezimbili hayi wathathwa lo mfana ufika umphakathi kwagcwala kanje awayihlalela futhi la ekhaya wathi yena bengeke yena abukela ingane kanje ibulala ubaba wakhe kanje yabo lo muntu lo kade wayekhuzwa ngendaba uyakholwa lo mfana bekholwa akaphuza inhlobo utshwala akabuthinti yabo uthi ngimshayiso ukuthi ubulela ubaba unelokuzana ukuthi yena abulala ubaba wathathwa waboshwa benginayitsheleke lo mfana
yabo sina ejele hey bekunzima because ubothe mfethu uhlushwa amaphupho kakhulu yabo yaphupho yabo unokuphaphama nje yabo ememeza kunjena uyabona so le nto bafethu ya indlela nathi bese sikhulume ngayo naye sisakhona ejele ukuthi mfethu no wena wangafanele phela umbulo umuntu wafanele kajezele icala lakhe kunokuthi wena ngokuthi lo muntu wenza icala nawe sekufuneke wenza icala fathi no lengane biveli ubaba bimdisrespect yabo kade ngangiyikuza ngithi mina no noma mbethi wakade wawuyikuza yabo kodwa yabona manje bukusa ejele manje yes wagwetshwa lo mfana washaya wagwetshwa 24 years 24 years shuthi ufune kahlale 12 years ejele full yabo fortunately uma wakhe kube efike ezombheka akazange azabe khona ngisho emncwabeni wakubo ngoba wathi umezama ukubhala incwadi lapha ejele ukuthi acela ukuthi aye emncwabeni hayi ayizange zi-approveke yabo ngoba ezinye izinto futhi ezenza lapha ejele ukuthi aku-approveki into igcine ingi-approvekanga understand nje indaba okuphuma kwesibotshwa kuthiwa siyongcwaba ekhaya hayi ithanda ukuba nzima le nto ayivumeleki nje noma kanjani yabo manje usesele yedwa lo mama lo uhlala yedwa kwakhe lo umfana usejele naye ngiyacabanga ukuthi umama unethemba lokuthi iyophuma indodana yami ngelinye ilanga noma yenze into ekanjeni angazi ke niyazi ndiyababukela mhlawumbe abanye benu abangabantu besintu sizofuna ukubona lapho ama comment ukuthi lezi zinto zesintu ke kuye kwenziwe njani mekukona indaba kanje uyabona lo mfana mayebuye ejele kufanele enze njani ageze lapha besenza njani ngoba phela naye ukhipha isidumbu ekhaya yes ingane le yabulala uyise but naye wasikhipha isidumbu sengane naye ukhipha isidumbu ekhaya ithi one abakholwayo ke abangakholelwa lokhu lezinto zamadlozi abasindisiwe nina nithini ake kuthiwa ke manje kwenzeke lento lena uma ebuye lo mfana ke kufanele enze njani yiphi indlela ngoba ilento bengihleza ngiyibuza yona mina ngithi into imi kanjena kimiswa kanjani yabo ngoba ngokwesintu kuthiwa phela kufanele ugeze mawubuye uyayizwa lonto ngokubantu abasindisiwe njoba thina sisindisiwe nje hayi ukholwa nje uJesu uyabona sithi igazi lakhe lesigezile uyabona but ngifuna ukwazi ukuthi how do you reconnect with the family because umndeni phela umndeni lo uyabona lonto le njoba lo mama lapha neyedwa akusho lokho ukanini lo muntu washada lapha uyabo kunabantu abawuzalo obaba omncane o-auntie onjani abawuzalo la ekhaya lo mfana uma ephuma lapha izothi one lento ukuze kube khona i-truth la ngizothi ke lento ngeke ngayikhuluma eqaleni musa ukwenza into ungacabanganga ngoba ukube kuthiwa lo mfana wayinikeza ithuba lokucabanga kahle ngaba ngeke ejele yena ngabe ukhona yabo le ntombazane ngabe iyona esejele yabo so ezinye izinto bafethu angisho ukuthi waba right angisho futhi ukuthi waba wrong ngizothi mina kodwa kube wacabangisisa kahle ngabe le ntombazane esejele yena ngeke ejele ngoba lento isilima i-career yakhe manje uma ephuma la asezukwazi ukuqasheka sefuneka alinde 10 years for lokuzana i-criminal record kube ibe for criminal record clearance 10 years wonke uneminyaka emingaki manje you understand so kunzima bafethu angazi namanje ngiyathi ngithi engathi
ungacabanga before wenze. Ungathathi izinto ngeanger. Kulezi zinto ezenzekayo empilweni zitrigger ianger yakho, but you have to think ahead. Ube ulo muntu okuthiwa unalento ekuthiwa ama-anticipations before wenze. Umkhanya kudeke lona Bafethu TV. Subscribe bani Bafethu, ni like, ni comment, niyeke nje lento ukuthi Bafethu ningacomment. Ya Vusi mfowethu, uyayizwa lento ukuthi mhlawumbe ake ngibuze kuwena nje kulise sengivala ukuthi uma kuthiwa umuntu ubulele wena ubulele ingane yasekhaya usejele ngokwesintu, ubulela umuntu wakini phela. Ngithi ungabulala ungenzanga lutho, kufuneka ugeze. Uma ubulele ke umuntu wasekhaya, mhlawumbe ngifuna ukuzwa nje kuwena mfethu. Ngicabanga ukuthi phela nakho kufanele ugeze, kodwa uzogeza kanjani ngaphakathi ejele? Sengisho ukuthi uma usuphuma, usuyaphuma manje ngithi uboshiwe. Uzogezela ukuthi uboshiwe ngithi. Kodwa ubulele futhi umuntu wasekhaya. Uma usuphuma kuzoba nzima phela obuya hlala ephi? Uzohlala kanjani nomunye umndeni, uzobheka kanjani umndeni? Ey. Ubulele phela umuntu wena, angithi uyabona engane, angithi le ngane iyabulala uyise. Angithi. Lo wafika ubhuti wabulala yona ukuthi ibulala uyise. Manje into ekuthiwa nde. Ayi mfethu angazi, akasidatele kuma viewers mfethu. Sizwe kuba comment ukuthi bathina Bafethu. Mhlawumbe khona isifundo nathi esizosifunda. Umkhanya kudeke lo. Siyabonga.